is enough. Okungahambe nje ngiyothenga once. Mina ngikuzamela umuntu wakho. Hayi sing right is enough. Hayi is enough. Ukudrop tu. Bye sister ne. Ube right. We wish you all the best kumjolo wakho we groove. Tango. My brother. Sorry ne, these things happen ne. These things happen. Uzoba right ne. Ngicela mina sengiright. Sokutholela i-counseling. Sengibonile nje ngoba ngilongikhipana nemali yami nje for into engekho. Sokutholela i-counseling. Yeah, ngangitholela. Be right. Yo. Is enough yo. Hliziyo yami ibhlungu. Ngiyenzela umfazi nje. Ngilokhu ngimenzela yonke into kanti uyahamba uyabafanele. Is enough. This is Lily Hlonolo from CMTV. This is the end of the episode. My heart is also broken, guys. But listen to Zenzagala. There's nothing I can do. Omchitas, omtholele counseling. Uzoba right. Uzothola omunye umuntu omusha, uzomthanda. Yeah. So, see you guys on the next one. Tango.